Bathela izindaba zakusihlwa ngolimi lwesiZulu kanti kuyintokozo ukuba nawe nangalesi sikhathi. Indoda eneminyaka engama-32 ubudala yase-Eldorado Park ivele enkantolo yemantshi yase-Protea North ekuseni namhlanje ibhekene necala lokubulala nokudlwengula elibandakanya indodakazi yayo eneminyaka emine ubudala. Ubaba waboshwa kanye nomama wengane ngemuva kokuthi umakhelwane emqophe ehlukumeza intombazane ngesonto ledlule. Ingane yabe isiphuthunyiswa esibhedlela yashonela khona kabuhlungu. Icala lihlehliselwe mhla ziyi-18 kuNcwaba ukuze abasolwa bobabili bafake isicelo sebheyili. Ubhekane namacala amahlanu wesilisa oneminyaka engama-32 ubudala kanye nesinqandamathe sakhe esibhekane necala lokuhluleka ukubika ngenkathi kuhlukunyezwa ingane yabo uyise. Bobabili bavele phambi kwenkantolo yemantshi yase-Protea North ngemuva kokuba umphakathi ushaye ikhwelo ngesenzo salo wesilisa sokushaya ngenhloso yokulimaza kanye nokudlwengula intombazanyane yakhe eneminyaka emine ephangalele esibhedlela ngoLwesihlanu. I would recall that 2 accused persons were arrested. They appeared before court. However, as the NPA, we've decided to separate the 2 cases because we don't have evidential material that suggests that the alleged offences were done jointly. So now that we know that the alleged offences are not intertwined, we then had to separate the 2 matters for the mother to appear alone and the father also to appear alone. Kusenjalo usihlalo wekomiti lwezokuphepha komphakathi kwisishayamthetho sesifundazwe ukhulume ngezinhlelo abanazo ukuqeda izidakamizwa ikakhulukazi njengoba kusolwa ukuthi umsolwa wesilisa ugxile kuzo. Historically, we are very much concerned, and that's why it's important that we rally our communities to understand that women and children are the most important part of society that needs protection. Part of the work that we do also as the legislature is to promote, is to promote and have campaigns to deal with actually GBVF. What the committee has also undertaken in the past year is that we've been evaluating the enforcement of the Domestic Violence Act. Lesi sigameko sokuhlukunyezwa ngokushawa kuphinde kudlwengulwe ize idlule emhlabeni le ntombazanyana sishiyeke umphakathi uthuka izanya noqhubekayo nokubhikisha ngaphandle kwenkantolo ufuna ubulungiswa. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikuNokulunga Mthembu ngiseProtea.